Molweni sanibona ninjani ngiyaphila. Ayike uViyani Nyezi niyamazi ke ubhuti wale eEastern Cape eMatatiyele emihlolwaneni. Ayike uNyezi omkhulu niyamazi, uChabalala omhle niyamazi. Ubhuti nje hayi othandayo umsebenzi wakhe. Sithi abaphila abantu, abaphila abantu. Ayike niyangazi mina ukuthi ngisuka my life healing journey kodwa ngisuka kwa life changing journey. Lashintsha impilo zabantu ngendlela ejulile. Sisebenzisa sona isilungu, siphinde sisebenzise isintu, the African way, the African way. So siyayihloniphisa lento yokusiza abantu, siyenza ngendlela enobuhlakani ejulile. Yonke into eyenziwa la i-professionally, yonke into eyenziwa la ne-confidentially and futhi i-private. Akekho umuntu ozokwazi ukuthi wahamba waya ku-psychologist, akekho umuntu ozokwazi ukuthi nowahamba othola usizo kanjani kanjani. Yonke into iphela la. Inamba zami kade ngangiyishiya, ngizoshiya nje eyodwa namhlanje. U-074 067 4650 074 067 4650. La ekhaya i-healing siyenza ngendlela enobuhlakani kakhulu. Siyayenza i-healing noma umuntu sesimsize from assessment to counseling to therapy, kanjalo umuntu aze athola usizo ahileke. So ke sithi abantu abasithinte, abantu abasifonele, sizobasiza abantu ngendlela ejule kakhulu. Kuningi esikwenzayo kodwa nje engikuthanda kakhulu kulezi insuku yabona indaba zomndeni, indaba zama-families. Ayikho ifamily engenazo iy'nkinga, ayikho ifamily engenazo iy'nkinga. Wonke umuntu wazalwa, wonke umuntu unabazali, wonke umuntu unomndeni, wonke umuntu unama-siblings, wonke umuntu unabantu aphila nabo. So zonke lezo y'nkinga ezisuka lapho sihamba sisilandele, zisiphazamise, zisihluphe. So uNyezi omkhulu uyayithanda kakhulu ukusiza abantu abanenkinga zemndeni. Ngiyayithanda kakhulu lento yamakhaphuli, abantu laba bantu asuke beshadile noma beshadele noma beshadene. Ngiyayithanda kakhulu ezemshado, ngiyayithanda kakhulu lezomndeni, ngiyayithanda kakhulu nazo lezi ama-relationship naye ngiyayithanda ngoba ngifuna ukukusiza noma ukunisiza ngoba kunesizathu ukuthi nahlangana, kunesizathu ukuthi kukhona lo mndeni, kunesizathu ukuthi kukhona lo mshado. So ke sithi usathane akanayo indawo, sizowakha lo muzi, sowukhanda lo mshado, sowulungisa umshado. Iy'nkinga zinesizathu, iy'nkinga zizodlula. Siyacela nje ukuthi abantu basithinte, sikhona yonke indawo. Ungangena ku-website ka-Life Changing Journey or Life Healing Journey weze khona i-booking, uthi nje www.mylifehealingjourney.co.za. Uzoyithola information lapha, khona ama-bookings, khona ney'namba, khona nama-link ama-booking, khona information ukuthi senzani. Yonke into ikhona phakathi. Siyacela abantu basilandele, sikhona yonke indawo, wonke ama-social media platforms, siyatholakala nama-apps akhona. Sithi nje Life Changing Journey nawe ingakusiza. Number yami ngithe 074 067 4650. Nawe ungasizakala. Kini mhlambe bazophila ngawe. Mhlambe khona umuntu ozomsiza, mhlambe umngani, mhlambe icolleague, mhlambe ubani ongamsiza wena. Yes. Izandla ziyagezana. So le video uyidlulisele phambili. Abantu balidinga lolu sizo. Yonke into it's private and confidential. Sithi abaphila abantu. Nyezi omkhulu. Hayi siyathokoza.